Uma kuyisona ukuthanda nokuba somathandweni mdali ngicela uxolo bengingazona iy'nhloso zami. Phela othandweni silawulwa imizwa sihlanganise nenkanuko kuphuma imiphefumulo kusala idumbu phansi. Amathuna agcwele abashadikazi lolu thando esilifela mihla namalanga. Bahlulwa ukuhlukanisa uthando nenkanuko basale begxeka uthando bakhohlwa ukugxeka inkanuko. Baningi bazi ukuthi babulawela uthando kanti bafela imizwa nenkanuko. Uthando belingasabona bese kusela imizwa nenkanuko. Emagameni amabili amathathu eleyimbongi neyimbongikazi ngikhulekela ukuthi othandweni singabuswa imizwa nenkanuko simeme umdali. Simeme umdali njengomuntu wesithathu ophakathi kwabantu ababili inkanuko nomakhwapheni ama-inbox. Emagameni amabili amathathu leyimbongi neyimbongikazi ubuciko obuhlangene. Ngikhulekela ukuthi othandweni lethu singabuswa imizwa nenkanuko simeme umdali njengomuntu wesithathu phakathi kwabantu ababili. Inkanuko nomakhwapheni kuma-inbox siyokunqoba. Singena othandweni ngenhloso zokufuna ukushada nabantu abangafuni ukushada. Sithola abantwana nabantu abangafuni ukuba abazali. Sibheka amakhosikazi emathaveni sibe sishumayezwa mihla namalanga ukuthi singabheki intombi enkonzweni. Siqalaza uthando la lungekho khona. Dudlu ntokazi isinqa nefiga kungithathile. Sibheke igwege sibe sibulawa upete siqalaze six pack sibe sibulawa imkhaba. Sihlanganisa ukuhala nothando sikhohlwe ukuhlanganisa imizwa nengqondo. Siyibulalisa ngonembeza. Egameni lothando sithukile sibathukile saze sathuka uthando uqobo lwalo. Phela bekade siphelelwe unembeza sekubusa yona inzondo ngaphakathi enhlizweni zethu kodwa besiqhubeke njalo nokuthuka umuntu ngothando. Ngithi ngivumeleni